Ngibingelela abazalwane everywhere la bakhona. My name is Enigma, brother Enigma. Mina ke namuhla ngifuna ukutshela abazalwane, abantwana bakaNkuluNkulu, about hell, esihogweni, ihogo, because abantu abaningi lapha emhlabeni uma batshela ukuthi ihogo zikhona, babuza ukuthi wena uke waya na esihogweni. Uma wena ubatshela ngezihogo, uke waya na? So abanye uma sibatshela ngoJesu basibuza ukuthi sike sambona nawo. Uma sibatshela ngoJesu, sike sambona. Abantu bathanda ukubuza imibuzo enjalo. So ke mina isambulo, the revelation uJesu anginike sona, ngizonitshela zona zonke indaba lezo, bazalwane. So ke ukuthi umuntu alalelayo aze azikhethele yena ukuthi uyavuma or akavumi, uyakholwa or akakholwa. Okusalayo lapha ezulwini, mina ngibonile and ngizwile, ngibonile ngamehlo wami womoya, ngizwile ngendlebe zami zomoya ukuthi kwenzekani lapha ezulwini nalapha ezihogweni.